Isikole sithi sekuphela iminyaka emine sikhala kumnyango wezemfundo ukubulungisa ingqalasizinda yaso entengantengayo kepha kwanhlanga zimuka nomoya. Uthisha olimele uthi walimala ngoNdasa njengoba igumba ayefundisela kulo lalingazinzile kahle phansi kanti namanje uyadondolozela kulandela ukuhlinzwa umlenze. Ngalimala esikoleni ngiseklasini leka grade 3 kunembobo phakathi ngihamba phakathi kwezingane ngifundisa kwangena unyawo isicathulo ngangena phakathi kushuthi unyawo labhinyilika emva kwalokho ngahluleka ukuhamba ngatatanyiswa izingane zakwazi ukuthi zingibeke kwase kuqhamuka basengicela ukuthi bangibizele umiss omunye ke wangithatha wangisa kudokotela ngase ngiyenza ioperation kwatholakala ukuthi umsipha usutwistekile uhlukene nethambo. Isigungu esilawula isikole sivumile ukuba isikole sivulwe ngomsombuluko emva komhlangano nomnyango wezemfundo namhlanje kepha sithi uma izethembiso zokulungisa isikole zingafezekiswa ngokusheshsha sizovalwa futhi. Kwaba nesivumelwano sokuthi by next week during the week kuzoba nemeeting enye ye-SGB ne-department no director bonke bazofika sishilo ukuthi if kungalungi futhi siyaphinda siyavala ngoba izingane zethu azikho esimweni sokuphepha kanye nothisha abekho esimweni sokuphepha. Abazali bathi izingane bazozigcina emakhaya uma kudlula isikhathi esibekiwe sokulungisa isikole. Ngicabanga ukuthi kuzosisiza ukuthi sibuyele khona futhi ekuthena kuvalwe isikole up until benze kufanele ngoba akusisizi ngalutho ukuthi siloku siphusha izingane siletha la esikoleni ngoba if ingane silimele ayibe umthwalo wa department kube owakho mzali. Umnyango wezemfundo uthembisa isigungu esilawula isikole ukuba kuzophela uncwaba isikole sesilungisiwe.